Ezihamba phambili namhlanje kwinsibande daily updates. Kubhujiswe ngenhlamvu abantu abane endaweni yokucima ukoma ethekwini egrayville. Kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo ngiyanibingelela. Igama lami nginguSithembiso Ngingwakandlozi. Amaphoyisa asaqhubeka nophenyo mayelana nokudutshulwa konogada abane endaweni yokucima ukoma egrayville ethekwini ngesabatha ebusuku. Okhulumela abezimo eziphuthumayo i-Netcare umnumzana Shaun uthe lesigameko senzeke endaweni yokucima ukoma emgwaqeni eHarvey. Umnumzana Shaun uthe bekuyihora leshumi ebusuku ngesikhathi kubizwa abezimo zokuphuthuma i-Netcare endaweni yesigameko okutholakala abesilisa abane bedutshulwe ngenhlamvu okutholakala ukuthi basebenza khona endaweni yokucima ukoma. Bedutshulwa ngabantu abakade besemotweni bidlula kule ndawo yokucima ukoma. Bonke abalimele banikwe usizo lokuqala endaweni yesigameko ngaphambi kokuba baphuthunyiswe esibhedlela. Amaphoyisa ngesikhathi efika endaweni yesigameko ezothatha isitatimende atshelwe ukuthi badutshulwe abantu abekade besemotweni ebengenazo izinombolo ebihamba emgwaqeni iHarvey. Mbukeli, kubukeka ngathi kuyanda ukubulawa kwabantu ezindaweni zokucima ukoma. Ngicela uma unombono mayelana nolu daba uveze kwi-comment section. Ngizonibona kwenye ividiyo elandelayo. Nisale kahle.